wena Nkosi uyazi, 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 wena Nkosi. Awuthi nginomuzi lo? Awu ngoba ncike Nkosi. Phela mkhulu nama-aluminium. Nano N3. Oyela phansi. Bazonikela kakhulu, umnikelo wabo uzoxaxa. Hayi ncike Nkosi. Umoya ongcwele uthi labantu ngeke lawa basanikela laba. Ngoba sebenakho konke. Kanti buka la. Buka lo muzi basamiyenge imbali. Yabona kanti la kuntswempu uNkulunkulu sibablessile. Abantu abazonikela basancenga uNkulunkulu ukuthi ababless. Oh. Wena Nkosi Uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Haleluya. Amen. Esanibona ekhaya. Sikhulekile ayibo. Siyabikele egameni leNkosi uJesu. Amen. Amen. Ngane yami. Ngathi labantu beyikweletu. Ahambe kubona batshele ukuthi angikho. Ya, batshele nje ukuthi angikho. Khulelile ekhaya. Siyabikelela ekhaya. Sinikele Egameni leNkosi uJesu. Amen. Sanibona. Yebo njani? yebo. Manje yabo ngila ukuthi ubaba yabo akekho. Akekho babakho? Ya akekho. Uba igama lakho. Oh mina abangibiza ngosibonga wonke lethuli. Uloyiso ngakancane. Wazi wamuhle uhleli wedwa Nkosazana yazi ngiyakuthanda Ngiyakuthanda ukushumayela. Haleluya. Amen. Hawu nceke. Kwenze njani manje? Hayi bo ihleli ngamemali nawo idedele mina bo umholo wa next week uza kuwena. Umnikelo? Konke. Okay, nepulpit kushumayela. Ngisacela ngiphi inamba yakho. Sengishole otholakala kuyona. Haleluya. Uthazi. Ngithanda ukushela. Baba, ubona abantu akubona abantu beyikweleti. Abafazi baJehova. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Haleluya. Amen. Baba usibona nje sila ekhaya sithunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi asihambise izwi lakhe kubantu. Haleluya. Amen. Bafana lithini izwi? Lithi lizwi baba, abantu abaye endlini zokukhonzela. Amen. Sengishole emasontweni. Haleluya. Amen. Bayeke ibhatha. Wena bafana lithini manje? Bayeke ipeanut butter. Peanut butter baba. Yazi ngithi uzothi izokhuluma ngebutter wena. Ipeanut butter inani ngoba inani? Oh, ipeanut butter ngokuyibheka yabo umithasa ngeso uyibheka ubhekisisa nje. Ngathi ama ekati manje Lithi izilo Nkosi abantu abayeke uHollywood, abantu abayeke ilotha, abantu abayeke uBethwezi. Haleluya. Unani uBethway bafana? Unani uBethway? uBethwezi noHollywood uNkulunkulu akawufuni, uNkulunkulu akabathandi abantu ababhejayo. Amen. Uyazi ubheja kanjani namfana? uNkulunkulu iyona into angayifunde ngoba manibuza ukuthi bhejwa kanjani, nibuza ngendlela errong kanti akayifuni yonke le nto. Amen. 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 Bafana bami ngathi ngizongibhedela ke into engizoyenza la. Webafana nithenze unyobani uNkulunkulu? Amen. Uthenje mesho wathi unithuma kabani izibongo. Ikaluthuli. Amen. Amen. Kanibona nibheda kangaka bafana bami kakhonayo kwalithulile akukadlamini la. Ikadla misibongo baba.
Bafana bami. Aningiphumele la nizazi ukuthi ngene. Cha baba before siphume nje ngenkulu inhlonipho ngicela ukwazi ukuthi yabona le ngane le akuyona eyakho le ngane. Ibhomu. Ngoba wena eyakaluthuli. Ngathi ngikhuluma umbhedo maniphumane. Hawu baba le ngane sitest ayishayela eminyango yathi ikaluthuli. Ngiphinda ngishayele futhi. Buze na. Ibhomu nje hayibulo. Uthe wakabazi bo. Ngithe ngwalithuli. Ikadla mina ekhaya siqashile neyiduphu ngezothu. Usek. Ngiphinda ngishayele futhi. Usek. Amen. Sathule treatment. Shalo kwamatape yana. Ngochathi ngabe singalamngeve ezandleni. Sihlima lento ke jikeke ishayela. Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena mama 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 Malangaka. Hello? Stop. Mama, mama, Mama. mama, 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 mama. Bafethu anihlangana no2 nami la. Sihlangane no2 rand. Samuel. Hayi. Nciko. Ancike Nkosi. Ake Nkosi, yabona into ufuna ukuyenza, futhi ungayenzi ngiyakucela. Nkosi siphethe iBhayibheli zami besonto nje. Akumele yenziwe into nje. Ake Nkosi, imali le. Imali lelo, ngiyaka dabukisa imali le mfethu. Zabantu benceko thina abantu beNkulunkulu. Into uNkulunkulu akaphinga sandla mfethu. Come on, bro. Uyazi ukuthi masiyadinga. Yokusho njalo ngifuna 50% mina. Zwanga 50% wale mali. Uyazi ukuthi imali le ku2 rand bese wasifuna 50%. Ngifuna 50% onenjalo banyana ngamtshela. Asobona ukuthi loyalty yakho ikubani mhlanje. Afana siubonanga u2 rand wakho. Hayi. Phakathi kwenu nobabili ukhona usasimali yami. Bethi yabo uthi phakathi kwethu akho next. Musi uthi phakathi kwethu soba yithu akho next imali yakho ayikho. Le mali yakho asiyibonanga utshonela. Isidu wena noma wena. Ukulo. Imali yami mfowethu. Awukho kumina fana u2 rand. Nangu uyasho nje ukuthi ukwena. Kanti ukuba. Nceko. Okay ke, sale sowunikela ngawo ke. Hayi, ngifuni. Nikele nceko sengizakuthetha uba. Isandle sibusisi, isandle Sandesipayo sibusiwe kunesamila. Bukelani nibhimba ngisho iBhayibheli. Hayi. Ngifuni. Ngicela imali yami. Usho ukuthi wakho lo2 rand? Ya wami. Nokuthi wakho sowubona. Keep. Bukelani. Incebo zikaJehova ezamasela. Ukasandini balo 2 rand. Bathi nala siphethe imali ecebezelayo. Uma ukuthi owakho lo2 rand wathi usondini balo, umuntu ayazi imali yakhe. Angikwazi. Hayi ke mfana ngoba wazi gcwala in3. Aziye. Masha. Hayi phela ngizomtshela kubabani ake mina. Aziye. Hamba umtshele. Hayi bona umsabe. Abe nesithocela ubhawu. Hamba umtshele ubuye neshinto ugcola ubhafu. Hambe nenkosi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Hayi phula. Mina ngabe singene la kulidladla le namhlanje. Ngibona ukuthi singene la ayizilapha lapha nabantu. Usho la ufuna siphume sibaleka futhi ngathi amagundane. Aziye. Susisana. Loba walwala ayithune ikweleti. Ikweleti. So ngibona ukuthi asimnonduzela simkhokhela imali yakhe simehlisele ikweleti. Ukhokhela imali yakhe khona la ntombazana le izogana. Kube yilobola kodwa elitswemi. Ukhokhe ikweleti. Ayithi usosuzini. Aziye. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Wena Nkosi uyazi. Sanibona ekhaya. Esikhule hayi. Amen. Hayibo. Ya. Siyabingelele ekhaya igama lethi Nkosi Yesu. Amen.
Nina futhi bafana bami ngizonitshela kokugcina ke manje angisafune ukubona busobeni nje la. Safuna uphinde nginibone. Baba sokusiza. Sizengesihle. Hey. Zosiza mina, ngizongisisa ngani? Awu baba siyazi ukuthi Ule ekuletini, sokukhipha ekuletini. No, ngifuna ukwenza lento le ngimbe nithanaza lelo ndlela ngabantu. Mbanda. Namhlanje zile uzothana zawo. Sixolele. awu baba yabo Yabo nje into enana ngithembe lutho nani hambeleni hambani. sinikeza ithuba baba yabo sikhokhela ikweleti yabo uphume ikweletini yabo ngezwi lenkosi asikho isikhali esikasabekela umuntu. Okay, bambela. Kodwa ngininikeza 1-2. Sezwana? Ayibonge inkosi. Sibonga. Awuze ngapha ufathe uyihlalo lapho. Nophuza. Bafowethu, asihlale khona ngala. Usulela. Oh hayi. Ntelele nabafana. Ya uze nawe. Baba wasifuna ukuxoxa indaba zabantu abadala. Baba usibona nje silana sithunywe uNkulunkulu. Amen. Sibonile baba ezibonakalisweni, sibonile emaphupheni, sibonile kufikile ispirit izwi lenkosi. Lasitshela ukuthi wena umuntu ocwilile ekweletini, umuntu osephilisa okwegundana, umuntu ohleze baleka, abantu bayamfuna ngapha nangapha, umuntu ophila ngokusaba. Bafana. Empeleni ahlahle ngizongisiza ngizokwenzani ahlahle ngizongisiza ngani? Njengomuntu oseyikweletini nje, into esokusiza ngayo yabo ukuthi sikusize sikukhokhele izikweletu zakho. Zonke usuzophila nje impilo ngeke usayiphila impilo yokusawa baba. Manje menisho isikweletu nisho ukuthi nizona lento eni lokuthandaza nami ngithandaza. Hayi, Angiyifuni yonke leyo nto leyo mina ngifuna imali mina. mhlawumbe mesingabuza baba ukuthi ukweleta obani, ukweleta imalini yabo, ngithi ukuthola leyo moya. Hayi angiboni ukuthi ningayi-afford into engikweletayo eyinkulu kakhulu hayi. Oh baba usisho ukuthi nje Abazalwane ibandla nje lonke nje. Ngahle ukhokha leyo mali. Izumbulo zangempela hayi. Singakusiza sithumele nje abazalwane banikele uyithole imali yakho yabo. Ngomnikelo baba umnikelo unamandla. Umnikelo powerful. Imali le inkulu kakhulu ilinganiselwa kupondo. Upondo baba. Pondo. Upondo. Upondo. Upondo amazamani mani baba. Yazi uNkulunkulu mkhulu ukhona lo pondo ukhuluma ngawe. Inopondo nina? Nangu upondo. Keep the change. Ufuna ikweletu nje. Hayi asenazi ikweleti. All gone. Yazadala ukuthi njani emthethweni. Hayi bafuna bona manje nifike ekugcineni. Anisho nje benifuna into ayikho into engeke ngisanenzela yona manje. Yonke into nje ngiyanenzela. Nifunani bafana ukhulumani? Yini nifunani? Hayi baba, indodakazi yakho. Hey. Ibe umama umfundisi nje. Wami. Buyinceke enkosi. Athi nifuna indodakazi yami? Yebo. Sibonga lo wami. Yebo yena kanye. Bafana ngeke. Uthani noma yini esiyifunayo. Nami nithuthelo nina anishintshe. Kodwa yasenzeni kanje ake ngibize yena uSibonga ukuze mhlambe ezoyiqondisa le ndaba akayikhulumele. Sibonga. Awuvele ngapha. Nabake bathi bafuna ukukhuluma nawe. Ngabe incekukazi yakwazi ukufunda iBhayibheli? Angiyakwazi. Hawuzoma mfundisi. Besacela usifundele uGenesis chapter 34 verse 12. Hallelujah. Amen. Bizani kimi lobola noma lingakanani kanye nesipho. Ngiyakuninika nje ngokusho kwentimi
kodwa ngipheni intombi be ngumkami. Haleluya. Amen. Baba. Njengasolizwile nje bese ukuthi lithini. Akusho thini? Kusho iBhayibheli. Kusho incwadi engcwele. Kusho uNkulunkulu. iBhayibheli umlomo kaNkulunkulu. Lana kusho incwadi kaNkulunkulu. Lana kusho izwi likaNkulunkulu. Lana ukhuluma incwadi enomlomo obovu, incwadi engaphikiswa, incwadi yemithetho ngemithetho. Haleluya. Amen. Ntokazi, ngicela ukuba kwakho ukuthi uphetheni isandleni. Hey. U2 Yabo lo 2 rand lo uyilobolo, ilobolo lakho ukuthi wena ube umama umfundisi. Haleluya. Hayibo. Amen. Uzolotsholwa mina ngo2 Yebo, yabo lo 2 rand lo uzokhokha ikweletu zikababa wakho. Ubaba wakho ayekulokhu ephile ebaleka, aphila ngathi igundane, aphile njengomuntu afana nabanye abantu. Haleluya. Amen. Ifike kanjani kona la? Konokhe ke ngezwe kuba lapha phakathi nomfundisi. Umfundisi mina. Ngizoshada nawe. Kanjani nje? Ufuna mina. Ngitshela Iwe ima. Kanti angisho ngithi ufuna be umama umfundisi ngoba phela ufuna ukushada umfundisi hayi wena. Hayi baba, ayikho inkinga, ngasishada so2 phela mina naye mfowethu si brothers in Lord. Salwa umuntu oyedwa, salwa uNkulunkulu, siumoya munye. Kushada in Christ. Brothers in Christ. Fana ukuthi mayishada mina ushada yena. Kanti futhi ke la eSouth Africa nje umuntu wesifazane unalungelo ukuthi ashade abantu abawu2 ngesikhathi. Haleluya. Amen. Imani ke. Ngifuna ukushaya ingane yami isitimela kahle kahle. Hawu baba, akusona isitimela. Vumelana. Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena mama. Hayi ncike Nkosi, hayi yabona namhlanje sizoshumayela nje la. Asinje kulomuzi. Man. Angizokhumula izolo. Sizoshumayela la kaluthuli. Ngibone le ntokazi leya enhle. Webaba. Umanaba labantu bayizolo. Babuka naba bayeza. Ave behlupha labantu labo. Yazini asuke nje la. Asuka. Siyapi manje thina? Ma, ngide plan. Asambe sendlini. Khona into engizoyenza endlini. Samba. Ngifuna nje bebona ngathi asikho. Sengisuke sisuse nesihlalo lesi. Ngeke bebone lutho. Manje kumeze noma ufuna. Ceke Nkosi unenhloso. Angiyazi uyazi mina. Kakade kahle. Mama. Amen. Mama. Sanibona ekhaya. Yes, abingelela. Igama lethu Nkosi Yesu. Amen. uJesu, amen. Molweni. Absheni. Kuyemore. Good Melang. Good morning. Konnichiwa. Salam alaikum. Malaikum assalam. Sabingelela. Hayi ncike Nkosi angathi akho umuntu la. Ngibona izithu zithi pheshe. Futhi ngibona yakhulukazi yabo lo ntokazi lo wayezona. Usho ukuthi singene. Nani nebhenji lapha. Bakhona labantu. Ncike Nkosi. Ngathi akho umuntu la. Ngike ngayibona izithunzi ukuthi beziyapi oliziphumaphi noma yephi. Angazi ngibonile kodwa ngishuthi nani nebhenji lapha.
ukhombisa ukuthi bebehleli khona manje nje. Hayi ncane. Inkosi nokuthi Asishumayele kulo muzi ngaphesheya ngathi abekho labantu. intokazi lesenze njani? Umfundisi. Hayi, Oh. rest. Khumbula anginalo umfundisi mina anginayo. Rest ncane Nkosi, rest. Kodwa yazi Inkosi yini? Inkosi, Yini? asitshontshe. Hawu ncane Nkosi, isaphi ifeni ngobusika? Ngishumayela siyajuluka yadingeka ifeni. Thatha. Oh, haleluya. Oh, yabona ke le ingubo kanokusho. Ngiyayithatha. Ya, wenzani? Hawu ncane Nkosi kanti ukhona. Ya, ucathi angikho ukuthi uzokwenzani manje la? Hawu ncane Nkosi bethi sizoshumayela. Uzoshumayela manje uzotshontsha. Hawu ncane Nkosi bese ngeke sithoje bethina besithi sizoshumayela. Uthatha ingubo yami mthetho wakhe. Ncane Nkosi bengithi ngizokushumayeza emaphupheni ncane Nkosi buzophupha izwi lenkosi ncane Nkosi. Oh, nenza nje abantu bengeke. Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena mama. La? Usingasaki le ndladla le. Hayi babala khumula uhlezi njalo. Hey, nceke Nkosi, ngiyabuza nceke Nkosi. Uyayazi babala uyogcina isikhipha umphefumulo. Hayi ngeke. Khumbula eqena sigijimisa kanjani? Nceke Nkosi. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi Yini nabafana? Anize ngapha, fanele ngisize la. Ha, siya nceke Nkosi. Awu ngeke. Hayi wena uzosishaya wena. Angeke ngishaye bafana, ngifuna nje ningithandazise kahle kahle. Anize ngapha. Nangathi ngiwa kayiphethe. Wena Nkosi uyazi. Uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Haleluya. Amen. Angiqale ngixolise ngalento leyo ukuthi bengifuna khona ukunishaya ngabe nibede. Hayi baba, siyakuxolela baba, siyakuxolela. Okay. So kahle sithe ngibizele yona namhlanje ke la. Uyabona undodakazi Indodakazi ishaya umuntu olathi angabamsana akahlekisana. Yimi loyo. Hayi usezandleni eziwell. ngishase kunje na. Hawu ayidishiyele baba ayidishiyele. Njengoba ngisho undodakazi unenkinga ebuhlungu kakhulu. Unenkinga ukulahla amafoni. Inkinga ebhekana nayo nje ngikhuluma iviki neviki kumele ngithenge ifoni entsha. Hawu every 7 days usengifoni wena. Hawu baba, every week ngithenga ifoni. Iviki neviki. Beke. You see okay. Sengishaya ukuthi Mtamapiano ke manje. Hawu ayidishiyele. Siyaxolisa. Ungambiza indodakazi simbeke izandla. Boga. Phela ngapha. Bafana nangu indodakazi. Oh uye lo bukhuluma ngaye mfundisi. Yeah. Haleluya. Oh asisukhamba naye simthathe simbambabambe simfilafile simbekele izandla. Fufutseke. Hawu. Anzoyenza ke nje leyo nto. Anzobeka izandla indodakazi yami. Ifone enenkinga la, iyona efone benihambe nayo futhi iyona mina nibeke izandla. Sezwana? Indawo mina. Na into enimele nibeke izandla. Hawu baba, ayikho inkinga yabona yifoni. Seyibeka umuntu wasezulwini nceke, seyibeka umuntu wasezulwini. Yeah. Haleluya. Amen. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi. Ngibuza. Awusho umthandazo. Hayi imanceku ngeke konke ngicabanga. Usho ukuthi umkhuleko
usungenza ukuthi ifoni ingalahleki. Khumbula umkhuleka unayo i-tracker. Ncike Nkosi, ba ne-faith khomba ifoni ngemuntu yasezulwini. Ube ne-faith imuntu yasezulwini izokwazi ukuthi ivimbe ifoni ukuthi ingalahleki. Haleluya. Usho ukuthi lo muno lo usungenza ukuthi ifoni ingalahleki. Ngawo wodwa. Angekane sithi into kanti sideliko ncebo ayakwazi ngeke hayi. Ncike Nkosi, iba ne-faith. Yabona le foni ingalahleki. Uzothola ama-credit uma ungumfundisi. Uzomncane, uzobona. Think about that. Manje senanjani siyithini lento le mina. Hayi Ncike Nkosi, uyazi ukuthi isidinga isandla sesithathu. Uyamkhumbula umzawula wami wakamhlaba uyalingana? Oh, lo mnyama. Lo muntu. Ncike Nkosi. Wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi. Sanibona ekhaya? Babulithuli. Baba, sibuyise ifoni ngakandodakazi. Sekuqondile njalo nje. Awu. Sikamali Nkosi. Ngibize yena ndodakazi. Hawu ngambiza. Ndotazi. Awuze ngapha. Andodakazi. Sesi seve number yami. Ubona-ke baba, ungadala noma baba, fanele kusho bani wena ukuthi fake inamba yakho lana. Ubona-ke bafana. Sekwanele. Sekuright. Seniwenzile umsebenzi siyabonga. Papa yini. Nkosi uyazi, wena Okay. Siyaniruli kasi bafana bami. Okay. Ngasibizulu ungakhula. Hayi baba, buka intombi enhle kanjani lapha. Ngiyayibona eyayisenhle kanje Kodwa Nkosi izolelo ubonone ezihlanyela. Yazini? Hayi samsebamba inkunzi, yasengibuye ngashiya. kodwa bese singayibamba inkunzi ayibone nje nayo lengane yayihambela futhi incane yabo yini Baba ukuthi incane ngeke kuba iphethe lutho. Yibona yangane leya. Buka futhi umfethe isikhumbile. Awusho ama-blacks vele siwaqokelana. Hayi mfana ngenzela ama-fingerprint esangasaleli lapha. Shaya into eplane. Shente ama-fingerprint manje into yokuluma. Yini manje yena nifunani kumina? Hey, keep phone wena man. Shit. Ifoni. Hayi bona njengoba nisuke kanjena nina nisho ukuthi ngizongibamba inkunzi. Sisilazi Zulu kuzodlala, la Zulu kuzophunga amadayisi sesinika ifoni. Kodwa ngikhipha ifoni. Kodwa le phone lena kade isanda ukuthandazela nje. Hayi sinandaba thina nofather God, khipha ifoni. Let's Sasingindlela amadayisi siyosebenza. sebenza. Foni amathi nangibonakha lapho. Isisasincengi phela indaba manje. Ifoni yami. Ifoni yami. Hawu. Kodwa ngifoni yami. Kade isanda ukuthandazelwa. Ngizothini mina manje baba? Ya. Yini le ningenza yona? Nithe nina ifoni nithandazelile. Why phela niqhubeka ibanjwe inkunzi? Why qhubeka ibanjwe inkunzi? Nithe nithandazela ngithi ifoni. Esijulukisa intombazane. Hayibo. Hayi umsebenzi wancome. Yabona masokho. Kodwa imali. Angithi uyazi vele yangikweleta. Noma uthi uvisa indaba zokukoleta yangiyazi.
Ya ngisho ukuthi uchaza wona usho le phone iyami. Ukuyidayisa kwami usho ukuthi wena awutholi imali. Akhululeka. Savumelana? Ngazini vele ngifisa ukuthama. Ngiyabuya. Ungasho nami ngisathi ukudla amathambo engqondo la nami ngisathi ucabanga. Phindise. Phindise. Wepononi. Akwena lo siphindise. Hayi. Ngiyacamela mina. Phindise. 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 Wepononi. Inja yami ngiyakupha le phone. Hayi sansa. Hawu wena futhi. Hayi right kuleya mngane. Lo muntu akaleya. Kodwa phela imali yami ngiyayifuna. Apho idayisi ngiyifuna ukuthi imali yami. Hayi kuhle. Mangisuya. Hayi ngiyakhokhwa manje nje. Awuphuphile ushoda ngodayi wena. Hayi. Ifone enhlaka nje. Phindise. Phindise. Omlonti. Phindise. Hayibo. Hayibile phone. Qaqeka. Hey. Sabona ntombi. Oyina lengane. Baba. Awungambizi. Nangu lo muntu ongitshela ifoni yena lo. Hawu. Nayi phone ngisayibamba inkunzi mina. Futhi angabamba amafoni ebhetani. Shaya lo. Bafana. Zani ngapha bafana. Baba uthuli baba uthuli. Ya bafana. Hey bafana. Hayi into zenu ziyasebenza. Ngikhuluma nje kuyimanje. Ifoni ndodakazi senze. Walibonga igama lenkosi. Haleluya. Bafana nisebenzisana. Ngiyangitshela. Umthandazo baba. Umkhuleko. Amen. Namanje. Bafana. Ngeke ngafisa ukubenzele yena. Hawu. Yini nje ngane? Ndodakazi wakho. Abe uma umfundisi baba. Ndodakazi. Yose. Besithi Ngejana lana. Naku baba iyazi le phone bese ilodikhala la nithi ngiphindise manje ngazi mina ukuthi ngenze njani. Bafana niyenzani ifoni engane yami manje? Nifakeni. Yabo sithathele ifoni sazi recorder sithi phindise. Khona njalo uma ifonela uzothi phindise. Khona yabo amasela mayitshontshile mayifonela uzoshepha ukufini phindise. Acabanga ukuthi ilwani kanje hayi ringtone nazo ibuyisa njengeyibuyisile. Imali bafana nisuka la nisakhona uzofaka ifoni engane yami ilwani. Akuzona ilwani. Umkhuleko lo niwenzayo. Umkhuleko baba. Umkhuleko lo niwenzayo. We dig pay. Baba ngingazi. Kuleka kanjani ngale sandla sakhe sibhedaka.